Abantu abakanje uyangicika nje, uyanginyanyisa. Uzove nje umuntu nje, hello Dlibhizi. Hayi wena. Hayibo, bayinkonkoni nokoma. Manje mzala ucabanga ukuthi simenze njani umuntu? Nawe mzala ngibona lo muntu uzahambela hlawumbe phakathi kusasa mzala ngiyabanga yikho lento ezoyenza. Okay, ngimxazise. Njengoba usuthi akube njalo. Kusasa ngo-12 akhala. Agazi wena, cela ungisize. Manje le nto. Game over. Game over mxazisi. Mina manje ukapteni. Hayi bo, ngilapha mina. Ish, ngishayile lenja. Ah. Hey Dlibhiza. Hey kapteni kuhamba kanjani? Hehe, wedlibhiza. Yazi ungasho ngoba ungazi. Angisena phela mina ukapteni. Hey. Awu kanjani ngoba phela mina bengikwazi ukapteni. Ah wedlibhiza indaba ende le wedlibhiza. Hey. Kodwa ngiyokuxoxela ngelinye ilanga wedlibhiza. Manje ugcine wenze njani phela ngalento engithe ongenzela yona? Ngibazisile. Into eyenzekile-ke abanye babo laba basemkhampathini bathe angeke beze bekwazi ukuphumelela ngesimo sokuthi banendlela. Kwaze kwanzima kodwa hhayi sizama ukuthi sibone sithathe obani, sobona sizama ukuthi sibone sithathe obani kulezi iy'ngane lezi ey'khona la zasemphakathini. Khanjwe ngempela ngoba lezi iy'ngane lezi mfowethu uhlukumezeke kakhulu. Mina njengoba bengiwukapteni eyiyi bengihlezi ngilwa ngilwela ukuthi la emphakathini bekhululeke abantu kodwa-ke isimo sokuthi izinto azihambanga ngendlela sekuzosase kushaya umabulala kutshekwe kuphathwe yena ku-Scorpion ngoba phela kuzothiwani. Hhayi umxazisi ngiyakuzwa, eyi nami angihambe kunengane engisafuna ukuyi-check-a la, hhayi izabonana. Hey, akuhluphi wedlibhiza. Hey, izinto ziyajika izinto. Odlibhiza sebeyashela. Hey, mfana. Hey, kuvele ngihambe nami. Hayi, ayikho le. Sanibona. Ya samukelo ntwana, kuhamba kanjani? Kuhamba kahle. Manje kapteni kunodaba engifuna ukulibika la. Hawe samukela ngiseyena ukapteni. Yini lofuna ukuyibika? Khona umfana ongihlukumezayo. Ngisho esikoleni uyangihlukumeza. Hayi mntwana ngoba ngikutshelile nje angiseyena ukapteni. Hayi lapho ntwana usuyotshelwa yena uScorpion. Eyi ekusize ngalolu daba ntwana yami ngoba hey mina mfethu angisangeni yabo lezo zokuvikela nani nani. Phela nje umthetho impela ukuthi ngabe ngisangena. Angiyakuzwa-ke malume kwa-short division. Manje uphi ku-short division? Hawe ntwana encane u-short division ukhona lapha ekhaya. Ya ntwana hayi. Ayi makhosi. Ya mfana wami. Ngakuthola kahle mfana wami uhlelweke. Mfana ngibe nesibonakaliso ngawe. Hawu isibonakaliso sesithini leso makhosi? Mfana wami ngakutshela ngathi amadlozi akini adiniwe. Ngakutshela ukuthi kumele ushise impepho wena mfana. Awungakwenza lokho mfana wami. Amadlozi akini adiniwe mfana wami. Awu makhosi, he kwenziwa njani ke mekunjalo makhosi? Hey. Awusasungitshela makhosi manje yini kumele ngenze? Mfana wami ngoba ngila ngibe nesibonakaliso, isibonakaliso mfana wami ngawe. Esimeni somoya mangibheka khona ikhehla lakini elidala mfana wami, elidala ngalendlela ukuthi La mandla belinamandla amakhulu mfana wami yezwa. Belinamandla la mandla lawo kodwa beliwalanda ehlathini. Ngoba ngilana-ke mfana nami ngithunyiwe. Bathi angizokutshela ukuthi kumele wenze njani mfana muze ube nalamandla lawo. Kumele mfana msame nawe ngikuhambise ehlathini uye kuleli hlathi liyolanda amandla mfana wami ngoba amandla bawalanda ehlathini mfana wami. Ayazwakala makhosi. Manje unokuhlala isikhathi esingakanani lapha ehlathini mhlawumbe uma uyolanda amandla into ekanje? Mfana wami mangibheka mfana wami lento le ijwayele ukuthatha amasonto amanti. Manje makhosi into yanini leyo mhlawumbe into engahlawumbe engafanele ngiqale ngihambe nini? Ngoba phela ngiyakuzwa ukuthi amaviki amabili ekumele ngiwahlale khona le hlathini. Mfana wami mangibheka mhlambe singenza lento le ibe ngaphambi kwakusasa ngoba amadlozi akini adiniwe impela. Kumele lento sheshe siyenze walande lamandla ngoba uma ungayenzi lento mfana wami ziningi izinto ezingenzeka kuwena futhi usuzoqala uqala uhlulwe izitha zakho uma ungawalandi amandla lawo ngoba abantu bakini badiniwe umkhulu wakho ufuna lamandla nawo uwalande uwathathe ephile ngakuwena phakathi mfana wami. Mfana wami lento kumele sheshe siyenze phambi kwakusasa nje ekuseni ngizobona ngawo siyosala kahle-ke mfana wami. Hawu uhambe kahle makhosi. Hawu uyobona ngami makhosi lapha. Yothi liy'mpondo zankomo nje ngiyobe ngifika. Kulungile mfana wami. Son, it is well. It has always been well. You have a purpose. Remember, you are the descendant of the people of the sun. Obeduli Hlangana Zulu. Cela kancane libandla nithi ukuma. Umzali emkhiphe lo muntu la. Siyacela nje nithi ukubekezela kancane. Hayi ngolaka. Hayi ngolaka. Akaphume. Siyamfuna. Siyamfuna. Kapteni, kuhamba kanjani? Oh la Scorpion, hawu kuhamba kanjani? Hawu yezwa kapteni. Hawu kapteni zithini iy'ngane lapha? Hawu Scorpion iy'ngane mfethu, hawu iy'ngane. Akuvuki lutho mfethu nawe yazi eyi. Hawu cabanga mina ngivukile-ke. Vuke ngesinye isipati esinjani? Ah siyabonga mfana sebenzi. Esaphi manje lesibhatsha lesovuke ngazi. Bamba isibhatsha manje. Isala erawundini. Isakhona lana nje. Lesi kuthiwa unobuhle. Ukhona lana erawundini mfethu unobuhle. Hawu kanjani mfethu manje ngoba uyazi ukuthi ngathi angifuni umuntu ozodlalela enganeni zala emhlinzi. Uyenza kanjani manje mfethu into ekanjalo? Hawu kahle shini lamcabanga ngiswa kude kamina nawe singazoqhatha umuntu oyedwa. Hayi ukuthi mfethu Scorpion nawe usuqala ungijwayela kabi ke manje. Ayibona lento oyenza ukungijwayela kabi. Uyenza kanjani ngempela kanjalo? La erawundini. Hayi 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 Scorpion suka kude impela kodwa hayi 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 mbhemu. Kodwa yazini. Wavele yalenja le umxakazisi. Ithathe lengane. Hayi kodwa Scorpion mfethu igcineke lento le. Gcineke nje la emhlinzi kodwa ngoba yalenja vele. Ithathe. Hayi asidlule lapho kapteni. Asidlule lapho shini nami. Ngicabanga sengukapteni manje. Mina ophethe isikhundla. Aha. Uwe futhi usuphethe isikhundla. Hayi into zami ziyangilungela ke manje, ziyangilungela awungena la ntwana. Hawu hawu hawu. Usebenzile. Hawu. Ah ntwana hayi sewungcono ngoba mfethu uthi uwe manje usubambele isikhundla. Vele mina nawe vele siyashayisana bo. Odile sebezokwakheka. Hayi le nje ukade umxazisa. Hayi. Hayi mphiwe lo mfana. Hawu, nawe uyazi nje shini. Hawu ngena la ntwana. Hayi. Angeke ngithi ukubaleka mfethu yabo. Nami bengidlula nje khona izinto engisolungisa lapha ekhaya. Hayi. Nazo-ke shini. Into zulayini zaleyo nto. Ula. Ungakusakuyeka ukuthandaza, phumelelisa endleleni. Akathumeni. Ola ke nobuhle. Awusho ke ingane nje kade ngekho nje ubuphethe kanjani? Bengiyiphethe kahle. Hayi wena nobuhle. Usungenza isibini catha ngizwa ngokuthi wena manje uhlangana noScorpion. Uyenza kanjani into kanjalo ingane uthi afundeni? Lalela lana-ke Amanda. Yabo laba kutshele yona ayikho. Futhi noma ngathiwa ngijola noScorpion uhlukumezeka wena. Jwayela kabi wena nobuhle. Uthi ngihlanganaphi? Ngizohlangana ngoba uwo ozofundisa ingane ungcola lapha. Lalela-ke Amanda, angizutshela ukuthi ngenzeni. Phila iphupho lami ngendlela yakho. Wena uma uthi abathanda abafana, fine. Mina ngiyabathanda abafana futhi ayi abafana, thanda uScorpion. Lalela, naleso sikhundla sakho leso angisincengile vele ungasithatha as long as mina kukhona uScorpion leduze kwakho. Ayikhululeka nobuhle. Ngokwesikhundla nje vele ngangivele ngingakuniki. Kwavele kwanhloso zakho vele ngase ngizazi ukuthi wena vele ungena nokuxakana. Isikhundla nje into owawungakaze uzithole. Ngangithe ngibambele nje ngoba ngangisafuna ukuhamba. Ukuthi nje lamasimbo wenzile angiwathandanga ngoba uzofaka ingane umkhuba omubi. Ngoba usukhulume nangesikhundla. Uyabona leso sikhundla sizobona ukuthi sizogcina siphethe obani amantombazane azozwa ngami noma azozwa ngawe. Uyazi futhi umxakazisa kangene la ungalingi umfana, xakazisa akekho la. Umthetho ucabanga ukuthi uyaphi? Ngiya ekhaya kanti ngihlala phi? Lalela-ke nobuhle ungangijwayeli kabi angisumngani wakho. Futhi-ke nawe we-Amanda ungangijwayeli kabi. Basebajwayele onobuhle kanje. Hhayi sihlanganiswa abafana. Madoda. Abantu becishe bafuna ukusibulala. Wemzala, abafuna ukuthi ngize ngichazwe mzala. Wendoda. Ngiyayiqala into enje. Ngizanginyelwa nawo phela Hawu, mzala, angiyazi into enje. Ngiyazi nami into enje, Hawu, madoda. Kusho ukuthi sezanqamulela phakathi. Hey, mzala sithi siyabaleka kuyajijelekwa. Angazi ngempela. Ngiyazi into enje sothiwani madoda. Ya ke mxakazisi. Ya Amanda ngabe ngilelo kuwe namhlanje ngabe ngigeze ngani. Hawu, uma ucabanga mxakazisi ungageza ngani? Ngokusuka nje lona isikhundla. Hayi indaba ahlali phansi. Sebeze bakutshela ukuthi sengikhishwe kube nokapteni. Hayi khululeka ke. Yabona uScorpion. Sambambisile isihlalo. Sazojika izinto kusazophenduka amatafula. Imina ujezi number 10 nawe uyazi. Zonke egcwala ngami. 7 phethwe. Awu kahle mxakazisi ukukhohlisa manje. Cha usazophindela egemini. Hawu nje usuphinde wahanjelwa nayintombi nje. Indaba yakho fana yikho. Ukuba yimi akanawe vele ube isicathalala njengalaba abanye ngoba useliphethe Scorpion. Ha. Ana amandla kade ngabonja ugcwala. Lalela ke sazojika izinto sazophenduka amatafula ijezi sazobuyela kumnikazi. Sazobuya umxakazisi sonke sazophamisa u7 emoyeni. Sikhalela ukapteni. Awudlala imfiso wena. Lo muntu aze asafiki yazi kanjani. Kodwa athi ngisase ngifona nokapteni. Ya, cela ubuze ngikhuluma nokapteni. Hawu ya, hawu uSiphalo ngikhuluma naye. Kapteni. Yebo Sipha, ngifuna imali yami ungangijwayeli kabi yezwa. Ngifuna imali yami le engakunika yona ngathi ehamba othenga ngayo ithishu uthenge ngayo unike umakhosi Jiyane laphana. Imali yakho bengisazoyiletha, ibingakayihlangani kodwa. Imali yakho ngizoyiletha kapteni. Hey lalela la ngiseyena mina ukapteni manje. Imali yami uyinika short division ngiyayifuna uyezwa? Hayi, okay kapteni ngiyakuzwa. Ngizoyinika yena-ke ushort division imali yakho. Ukapteni ngicela ukubuza la, nginombuzo yazi. Ngicela ukubuza ukuthi ukapteni ngabe kanjani yini engasasuki ukapteni? Ngizwe ngathi ngizwe ngadlebenye la kuthiwa hayi ngathi hayi kusekho kona. Hey ungazongijwayela kabi nasipha uhlangana lapho. Hey futhi vala ifoni ngoba ngathi uzokhuluma amasiko. Hayi okay kapteni. Awodwa umntakasisi. Hawu mfana mawudlula apha kancane. Hayi kuyazwakala makhosi. Hayi sengifikile makhosi. Ya ke mfana wenza kahle wafika. Yazi izolo isikhathi besikhuluma nawe. Kube nento engimane ngayilibala ukukutshela yona. Ngoba uzothatha lolu hambo lolu kusasa. Khona into engimele ngikutshele yona ukuthi lapha uyakhona kukabili. Ngenzeka ubuye, ngeze ngingabuyi mfana wami. Eyi kwaze kwanzima-ke makhosi ukuzwa lokho. Eyi. Ya mfana wami. Lo yakhona phela kunzima kakhulu ngoba angeke ngazi ukuthi abantu abakini bazokunika la mandla lawa uwathole noma bazogcina bethatha impilo yakho, kodwa khona uzowathola and la mandla lawa uzowathola. Akekho umuntu ozokwazi ukuthi ekuhlule ngala uma uthole la mandla lawa. Kukabili-ke mfana wami. Kwaze kwanzima makhosi. Eyi. Ngoba naye mfana uma wazi-ke empilweni zonke izinto ezenzayo kwesinye isikhathi suke zinobungozi, kodwa ekugcineni suke sazi ukuthi yinto esuke izuza ekugcineni. Mfana kumele uye yolandela amandla la ngoba izitha zakho uma ungawalandi zizokunqoba mfana wami. Hayi yazwakala makhosi. Hayi bese ngisithathile isinqumo. Ngiyahamba makhosi noma kunzima. Eish. Makhosi. Mfana ungabisabheki emuva. Hey ungabisabheki emuva. Nami mfana wami ngiyobe ngihlele esigodlweni sami hey kobe kunzima mfana wami ngoba lezi iy'nsuku obulokhu nje ubuthatha amandla akho mfana kumele uke ungabisabheki emuva. Ungabisacabanga ecabangela ikusasa mfana wami. Eyi makhosi ngoba nami ngiphuthuma la bengiyakhona ngeke ngiphume kanje makhosi sisazobonana. Eyi. Ya mfana wami. Ya mfana wami yonke into onguzoyenza mfana wami idinga isibindi ukuze uyenze mfana wami uhambe kahle mfana wami. Hayi njalo makhosi. Sisi, wazi uma uthi angiqondi osisi, ngiyobona impela ukuthi umuntu wamabhadi. Nation cross on the yeah, you know. Sawubona ntombi. Singabheda aqala. Yebo bhuti wami, kwenzakalani ngawe? Wesisi wami, wazi kunento engifuna ukubuza yona. Uyajola? Hayi bo, kubuziswa yini lokho? Hehe, uyajola wena? Hayi bo. We bhuti wami, yazi yonke lento okukhuluma ngayo ngiyazi. Kahle kahle ufuna ukuthini? Ntombi vele uqome mina. Ngaze ekhaya khona amakhumbi, vele bayeke bonke labo jola nabo. Nkosi yami ngaze ngafa uthando. Hey! Nenhliziyo yami ifuna ukuhoma. Ish, nake yathi yebe. Hayi bo bhuti wami, hayi bo kwenzakalani ngawe? Hayi bo bhuti wami, inkinga, inkinga. Ish, ngiyasha ngabo ngiqome phela ngisho noma sengiyigalela akuvumi. Inqome. Nawe angeke ngishimane, shimane. Yazi bhuti wami lento oyishoyo ngisayicabanga kahle nje lapha ekhaya ngoba ayi okwamanje uyangidida, usangidida impela. Ngiyabonga sisi wami. Mawusucabanga wazi ukuthi ngiyasha ngawe. Hayi okunye ukushela lokho. Eyi mntakasisi, ngize ney'ndaba ezibuhlungu la mntakasisi, heyi. Mntakasisi kula maviki lawa aza amabili mntakasisi ngizohamba mntakasisi. Eyi le ngiyakhona mntakasisi ngahle ngingabuyi mntakasisi kodwa mekwenzeka mntakasisi ngingabuyi. Ngicela mntakasisi ufunde ukuwumela mntakasisi ngaphandle kwami mntakasisi yabo. Ufunde ukuphilela ngaphandle kwami mntakasisi. Mina ngizobe ngingasekho kula maviki lawa amabili. La ngiyakhona. Kungenzeka ukuthi ngibuye ngiphila futhi la ngiyakhona kungenzeka futhi ukuthi ngingabuyi mntakasisi. Hhayi uncle kwaze kwabuhlungu ukuzwa lezo ndaba. Iyo mntakasisi ungabonga eyi. Kunzima ngazi nampela ukuthi ngizomisa kanjani kodwa kuyaphoqa mntakasisi ukuthi lolu hambo lolu ngilithathe mntakasisi ngoba eyi kumele ngiyolanda amandla ami lapha ehlathini. Phuma uncle mina ngizohlalaphi uma usuhamba. Hhayi khululeka uMagawula egijima uyeza mntakasisi awuhambe uyolanda ubhakha wakho lapha ekhaya wempahla. Khona uMagawula egijima ezofika mntakasisi usubhakishile. Ngiyezwa uncle. Ih, madoda kwaze kwanzima. Eyi. Sanibona, ngiyanibulisa. Isikhophi ikhala ngophawuda sipholisa umlomo ngenkawuza. Kula gazi. Ya gazi kuhamba kanjani lapho? Hayi kuhamba kahle gazi. Ya wegazi hey. Nami ngoba kubizele la mzala kubizele ezinye indaba la mzala hey. Manje ngizohamba la mzala manje bengikhonte bengifuna ungisize ngayo. Ngakusiza ngani mzala ungalibi ujikeleza hlala odabeni. Hayi mzala into ebengifuna ungisize ngayo bengifuna ukuthi ungisize ngokuthi uthathe umntakasisi mzala ukuthi umgcinagcina la iy'nsuku ngoba ngizohamba mzala ngisazothi ukuhamba nje amaviki amabili. Mzala khululeka khululeka ngizokwenza njalo ngizokwenza njengoba usho. Ya mzala ngifuna ungisize. Hey, maye usho division mzala ngithemba wena mzala. Wena kuphela umuntu esengithembele kuyena na mzala ngoba hayi le ngizoya khona impela nje. Ngahle ngingabuyi mzala kodwa bengiyacela ukuthi mekwenzeka ngingabuyi la ngiyakhona. Umphathe kahle umntakasisi mzala. Eh mzala ngithemba wena mzala ngoba ngitshela nje. Mzala uhamba nini? Hayi mzala ngihamba kusasa ekuseni mzala kodwa nje bengifisa ukuthi elale ngakuwena namzala khona ngoba phela nami isikhathi engizosuka ngaso isikhathi nami engingasazi ngoba ngifuna nje ukuhamba kukahle yabo mzala. Ya bengifuna ukuthi elale ngakuwe mina ngivuke kahle kusasa ngazi vele ukuthi angisayi ndawo sengiyala engiyakhona kuphela. Ngiyakuzwa mzala vele umbizi ungapholisi masengo. Sanibona. Yebo. Mzala seniyohamba kahle ke mzala ayi. Sonibona mzala emva kwamaviki amabili. Short division ngizobuya mntakasisi. Hawu sale mzala. Hayi naso ke ekhaya. Leyo magolo gijima hamba kanjani lapho mfethu? Hayi kuhamba kahle mavuswane singezwa kuwe mfowethu. Hayi akufani umagolo gijima. Manje awusho nkaba mizithini ingane vele. Hawu mfethu enganeni ziyavuka mavuswane. Hola machitha. Hola hola hamba kanjani? Hamba kahle. Yasho division. Ya mavusana. Uqhamuka. Ngivela la edladleni. Manje uphi umxakazisi? Awusho uphi? Awusekhaya uncle. Oh yini uvalele ebaleni? Ngimazi. Hayi akasaphumi lezi insuku. Kwasuka ukushisela izintombi machitha. Hayibo zini. Manje ngoba zimbili kuzokwenzakalani? Hayi mina ngikhipheke lapho. Phakathi wena phakathi. Phakathi. Wathi ayifuna leya ngane. Ya mavusana phakathi. Eh hayi mavusana. Hayi mavusana. Kahle kahle. Phakathi mavusana phakathi mavusana. Sanibona. Yebo. Hawu wayeke ingane manje mavusana. Zibize mfethu. Eish, ngisacela nimbe lapho bosi. Kuzibe lula lento bafethu asihambeni sonke siyikizwe. Hayi mavusana impela sambeni. Sambe. Thumelani firefighter nakumlilo uvuthayo uvuthe enhliziyweni yami mina nomlilo uvuthayo. Yebo wena omuhle unjani kodwa? Yebo mxakazisi unjani? Awusangibizi nangodala ibaby. Hayi kusho ukuthi uyajola ngempela. Kuhle. Hayi. Angikwazi nje. Hawe mxazi sangitholi mina ngenza kanjani into enjalo baby darling? Iwe mama, nami angizile ngalokho. Ngizokutshela ezinye indaba. Ziphi lezo ndaba? Iwe mama ngiyahamba ubona nje. Le ngiyakhona ngizohamba amaviki amabili. Le ngiyakhona ngahle ngibuye ngiphila futhi ngahle ngingabuyi. Uyaku Uhambo lami na mama luye ehlathini mama. Kumele ngiyolanda amandla. Khumbula phela ukuthi ngike ngahluleka la empini. Kanti futhi nento zami futhi ahambi kahle. Mengiya kumakhosi uJiyani ngitshela ukuthi hayi. Kumele ngihambe ngiye ehlathini. Kodwa indaba ende ngiyokutshela nje ngelinye ilanga. Bengithi angikutshele nje. Hamxazisi, ngicela ungahambi ngicela. Uyokwenzani ehlathini? Angifuni ukuluza wena. Hawu dali baby ngiyacela ungayenzi leyo nto. Kuyangiphoqa azi nami ngiyafisa ukube kuyenzeka ngihlehlise kodwa kuyangiphoqa ukuthi ngihambe. Angazi ngenze kanjani yazi. Kodwa ngizobuya phela nawe yazi, ngizobuya ngikubone. Awuzudliwa ilwane ehlathini? Hawu wawayizwa ngoba leyo nto leyo ukuthi ukudliwe ihlalo ehlathini. Phela lapha ngiyobe nginamakhehla amadala. Amakhehla? Yebo ngiyobe nginamakhehla amadala lapha akithi angasekho. Azi ngiyacela. Ngizobuya mama. Mxazisi ungahambi. Mama ngizobuya. Mxazisi awuhamba ukwazi. Ahamba. Ngizobuya mama. Lunga. Ngizobuya. Ungahambi Mxazisi ngizoba yini mina ngaphandle kwakho. Ngizobuya mama. Ungahambi Mxazisi. Ngizobuya. Yabona manje akhala. Eyi sekumele ukhande manje lo mgwaqo. Ayi kumele ukhande boy mavusana. Hayi bo. Kunjani? Khanda umgwaqo. Hayibo kanti nisibizeleni kanti nizokhuluma ngomgwaqo. Hawu bafethu, kanti nizela uzokhuluma ngomgwaqo la. Ish, yazi mavusana boy ngine project engifuna ungibhalise yona. Hayi ngoba sithunyiwe sihamba ayikho lento. Hayi oyeqinisile umalume ethi mavusana sabe intombi. Hayi ngoba nawe short division ubusukhuluma ama project nje khona la. Ngiyafana kodwa nina nobabili. Hayi hayi hayi, madoda. Ngiyafana. Mavusana ayikho lento yakho boy. Yikho Madoda asambeni, hayi asambeni. hayi. Wena uyimisa ngani? Hawu wena bunga hawu ngimisela. Hayi mavusana uwe mavusana obhashe saqala intombi. Ih, kunzima. Dala ibheli. Ngithi uyazi ngiyakuthanda. Ngicela ukuthi uthathe lokhu ukuze mase sengingasekho mekwenzeka ngingabuyi. Kuzoba into ozongikhumbula ngayo. Nami uyangazi ukuthi nginento njani. Ngadalwa ngumuntu othanda ukuvikela abantu. Uma ngidinga amandla ukuze ngenze leyo nto leyo. Ngiyathemba ukuthi ngizobuya la engingakhona. Mama cela uthathe lapho ukuze mase sengingasekho kuzoba isikhumbuzo leso. Uma kube mhlampe kuyenzeka ngibuye kodwa ngiyakuthembisa ngizobuya mama. Mxazisi ungayenzi leyo nto. Angifuni. Awu ngiyakucela mama. Hawu mama. Ngicela uwathathe mama. Awu ngiyakucela mama please. Hawu mama ngiyakucela ubheke sengize ngikhipha nesingisi engasinika umntakasisi. Ngicela mama mamukele mama angizimi impela kodwa ngicela wamukele. Ukhumbula mama wedala ibheki ngoba nami ngisafuna uyolungisa lapha ekhaya ngoba phela kusasa ekuseni kumele ngihambe hayi. Siyosala kahle mama. Amanzi yami madoda. Bafana. Sale kahle mama yezwa. Mxazisi ngiyacela. Ngizobuya mama. Ngiyacela Mxazisi. Buya yezwa. Mxazisi ngicela ungasungishiye. Lapho-ke mfana wami. Sesazombe sesafika le hlathini elimtima mfana wami. Mfana wami hamba-ke mfana wami ungabheki emuva qonde phambili mfana wami. Sungahamba mfana wami. Ungabheki emuva mfana wami uqonde mfana wami. Sengabe lo mfana wamadlozi akubo umthethelelani. Hey. Kazi yozala nkomo. Ngalesi sithwa isusu uzoyimela, susu uzoyimela, susu uzoyimela.